Sanibonani babukele emakhaya. Nibingelela uZama intokazi kabele ephuza umkhomazi iphuza umzinyathi. Ungangibuzi ukuthi kanjani. Sesifikile ke manje siyisibani media. Sifike nolunye udaba. Sibhalelwe usisi la igama lakhe uKhanya. Wathi uthenge isite ethenga kwenye insizwa manje ufuna thina simlungisele lolu daba ngoba lensizwa le engathi le site emdayisele yona akuyona eyayo. Akasakwazi ukuyongena khona. Manje babukeli bengicela ukuthi ningiphelezele sihambe siye kulosisi sizwe ukuthi luthini udaba lakhe sesizwa ngaye ezikhulumela kunzima emhlabeni thenga site uxakekile egcineni awusayithola imali kwa site awusayithola futhi kunzima emhlabeni asambeni babukeli cha ningiphelezele. Sanibonani babukeli. Sesifikile manje njengoba ade ngithi ngiphelezeleni ngiyabonga ukuthi ningiphelezeleni nambe nami sesifikile manje kuKhanya sisibani media sizozwa udaba lakhe ukuthi uthini azibekele yena singakhulumi thina ngoba thina sokhuluma masiba khona sikushiyayo futhi kanti uma ngabe eyichazela yena angeke kusale lutho. Sawubona sisi. Sawubona sisi Sam. Unjani mama? Ngiyaphila kuhle unjani kuwena? Ngiyaphila. Bengicela ukuthi uzichaze wena ungachazwa yimina uzichaze ukuthi ubani wakabani usukaphi. Mina nguKhanya ngisuka nje la eMlazi kwade yena ngize lana kwesibani media because bengifuna usizo. Okay. Siyajabula ukukwazi Khanya. Besicela ukuthi sithando sami ukusichazele inkinga yakho yebo usibhalelile. Sayifunda kodwa thina makuthiwa sichaza thina ngeke sichaze ngalendlela wena oyibhale ngayo. Sizoyichaza siyishiye uhafu kube khona ukusalayo kanti imichazo omnikazi wayo ila izozwakala kahle impela. Bengicela ukuthi ungichazele uyiqale ekuqaleni liyaqala khona indaba uze nayo. Okay sisame ngiphathe kambi kakhulu lana kunobhutanga ngakithi ewadini engangithenge kena isite. Ngathenga kena isite engangu 40,000 athi 40,000 rand. Ngazama ngempela ngawupaquza lo 40,000 Nkosi yami ngenawo ngaze ngawuthola ngayithenga ke site kena. Uthe mangiyithenga isite kena uPrazex mase ngifika kuPrazex sengiyofuna isite kena ngiyafica kuthiwa isite akuyona yakhe eyakubo. Amaphepha abhaliswe andabazali bakhe akanawo aseke isite. Sengiya kuPrazex manje ngiyomfuna uPrazex lo manje ngibalekele. Lonto le isiqale I think from 2019 qala kwayo. Manje ngimlandelela because bade ngithenga 2019 kwafika iCovid ke 2020 so besingakwazi ukuthi simane sihlangana kahle. Yes funa umuntu ahlale evikelile. So kuye kwahamba ke isikhathi manje ngimzama ashintshe incingo angiblock ade nje uyangibalekela ngize ngadecide ukuthi angimlethelana because ngingazama ngisho nokumletha emapholiseni kodwa still uyabaleka nje udle phansi. Okay ngalesikhathi uthi uzama ukumisa amaphoyiseni kwenza ngaleni amaphoyisa bengamtholi noma wena ubungamtholi bekwenza ngalani? Amaphoyisa zangazamthola ukumthola. Zangazamthole because ngathi ngile emaphoyiseni into efuthi yangenza ukuthi nami ngaba nobulima because ngamnikeza as ucash. Ngamnika ucash le mali ya 40,000 ya ucash zange ngiyitransfer. Kona ayikhona usisi wami ngize naye ukuthi mangimkhokhela uthini kube khona umuntu oba khona njengofakazi. Address yakhe uyayazi? Yebo sisi ngiyayazi because ngijwayele ukuya kubo mangifika because akasahlali kubo la kubo uyayirentela. Oh sihlala yes uyarenta la irenta khona la kadi orenta khona yena wayengithengisele isite yakubo ona la dila ngahlali khona. Wena uthe mangabe uya kubantu bakubo makuthi uyile uke awuthi ngiqala la uke wazama ukuya kubantu bakubo? Yes ngile ngalaba ngitshela ukuthi bathini mobuya bathi isite akuyona yakhe ayibhaliswanga nokubhaliswa ngaye isite yala ekhaya mama nobaba la ekhaya. Abakubo bazamile ke mangabe usukhulumile nabo ukuthi babize naye. Hey bazama wesizama uPrazex nje wabatshela ukuthi nje bafakhofa ngabadakelwa yena akayazi lento waqalwa iphika yonke leyo nto. Ngaze ngabiza usisi wami nokuthule ngangihamba naye because asihamba naye ngesikhathi ngimane ngifuna imali yami wabe sithi nje yena akayazi nje leyo nto uqanjelwa amanga uthe makuya ngaze kwasho ukuthi kwakhona umngane wakhe wayekhona ngelo langa siyomnika imali wathi hayi uqinisile usisi ngempela wamnika u40,000 rand wazothi hayi yena akayazi leyo nto
akayazi nje masimhlukane phansi sengiya kwakhe umuntu ozovela ngivalela izincango noma athi nje ungiphumelela wami ifa uphumela wami uzobona ukuthi ngizokwenzani angithreatenishe nje manje sengize ngiyesaba sengisabela ngisho impilo yami. Okay, ngiyakuzwa Khanya. Uma ngaba ulibeka udaba lakho lokuthi ubuye engatholakala nokuthi uyakubloka ashintshe inamba usho kanjalo ngithi Yebo sisi. ungangipha mhlambe enye yezinamba zakhe ngimzame nami ngibone ukuthi kwenzakalani mangibona ukuthi ngiyahluleka sesizohamba ke lapho siye kumfuna endlini yakhe ungiphi i-address yasendlini yakhe angazi Akunankinga sisi ngikubhekele nje la ifonini yami khona yadi khona la. kunzima bafethu emhlabeni ngoba uvesane uthi uxayekile thenga indawo ngoba nawe uthi uzama ukuthi ube nekhaya elifudumele egcineni ngosuku kube khona umuntu ogebengayo awusazi ukuthi uzoshona phi yo ayinzima impilo la ngaphandle. Okay uzex Zex ingena angisazi mina ngasangeni la kumina hayi ngeke iyona lo nginika yona Iyona. oh nansi Hello. Molo Zex Yebo, ngikhuluma nobani? ukhuluma noZama lana ngithole inamba yakho komunye womakhelwane wami ngixakeke ngalendlela engingayazi ngidinga indlu ngizwe ngathi kuthiwa unolayini weindawo ezidayisayo noma izindlu ezidayisayo angazi noma ngingakwazi nokukubona ngiyacela usekhona hello asimphinde Umphinde futhi nayo khonto enzakalile. asimphinde Mana kuwena uyalibamba ucingo. kanti okay iyangixaka le uyakhuluma usephinde uyalithula futhi Nawusacabanga iqhinga. somaqhinga hawu phela ke namhlanje ezophela wena awuzwe ngobani uthi udayisa ngezindlu Mina ngazwa ngenye intombazane engangikhuluma nayo ukuthi sengikhathele indawo yomqasho phela manje. wafuna Wathi isayizi hayi ukhona umfana othiwa uBrysex nje. ehe Unekusana ngemqasho. Udayisa imqasho. Wathi mina hawu angithatha ngisekuyena. ngilalela Wangisa kuyena ke njalothi mangifika ngempela hayi wavuma ngempela ubhuti wathi hayi unayo futhi indawo khona isite nje khona manje iavailable. Waxoxisana wathi 50,000 ngazama ukuxoxisana ukukhala ke wayeseyasho ukuthi hayi u40 anganginika ngo40 akho nkinga hayi ngabona ukuthi hayi ngcono ngiuncameke lo 40. hayi le ndoda ngeke awubhale enye inamba yakhe Iyona nje lena. ayikhenye mhlawumbe nje bade uthi uyayishintsha inamba Sengibheke enye. hayibo Ngathi ngiyayithola. ngoba mina akangazi nje Uphinde umbheke futhi kuyona yona lena. akangazi mina ngi-understand ukuthi wayenza kanje ring oh nayo ke Hello. Molo Zex ngidinga indawo bafo ngixakekile ngendlela engixakeke ngayo ngidinga indawo and bengifuna ukuthi nje uthi uphela uDecember ngibe sengiwakhile noma umjondolo ke wokuhlala ngicela sihlangane lo uzosho khona wena kulungile kodwa mina bengingathanda ukuthi sihlangane endaweni ezoba busy nje nabantu ukuze sikwazi ukuxoxa
ukuthi manje indaba eyindawo sezingikhulumise kakhulu manje baningi abantu abafuna indawo manje umuntu afika axakeke mase ngimnikeza indawo gcine sengingena ekhulumeni kodwa ke phela ukuthi ucash wakho into kahle singakhuluma ngocash yabo then bese ngiyazama ke ngikufake ngoba phela uline abantu abafuna indawo umude yabo baningi abantu abafuna indawo. Okay, ucash ngeke ngize ngibe nawo njengamanje nje basizohlangana ungcono asixoxe mase sixoxileke ngizobeke sengiyahamba ke sesiya siyobona indawo masiqeda ukubuya endawo mase siyoyikhipha imali so ngeke ngikwazi ukufika la ngiphethe imali lesizohlangana khona angazi noma kuumqondo omuhle lo njengomuntu engingamazi nawe ungazi so la ngaphandle kunzima ukuthi uvele uhambe uphethe imali and angikwazi ukuthi sixoxe siqede ukuthi udinga malini ngivele ngabe ngiyoyi-withdraw. Hayi ayikho inkinga ke uma ukuthi kuyiqiniso lokho okushoyo Okay, ngicela angazi noma ungakwazi ngicabasele indawo esizohlangana iseduze yona. Mhlawumbe masizohlangana la emarobotini. Kati. Yeah, kati. Okay, ayikho inkinga. Okay, mhlawumbe isikhathi ungafika emva kwesikhathi singanani? 15 minutes ngoba ngiseduzane or ngizothatha imoto ezongiletha lapho 2 minutes ngoba ngiseduzane vele. Oh, okay. Okay, ngiyabonga. Ungithinte-ke masusuzama ukuthi awungiboni nami ngizozama ukuloye ngikuthinta. Alright, sure. Ngiyabonga. Sigebengu sendoda. Phela kukhulunywa ngemali. Babukeli. Sengambe ngahamba ngamthola uZakes. Uma ngimthola uZakes hayi khona sike sathi ukuxoxa amakhamera engekho. Ingxoxo yethu yaze yaba sekutheni ucela ukungavezwa ubuso ucela ukufihla besacela ukuthi asibingelele ubhuti sawona bhuti. Yebo sisinjani? Ngiyaphila besacela uzasisa igama lakho nendawo ngajabula ukuyazi futhi. Ey njoba busulichazile igama uZakes ngizothanda ukufihla ezinye izinto ngoba manje ngithi ngicela ningangivezi ngibalekela ukuphepha kwami yabo. Ubalekela ukuphepha kodwa vele igama sesiyalaza ngithi yabo. Ku right igama balazi but akulula ukuthi ngisho nesibongo yabo. Zakes la sinodaba mntangama. Singaphokanye usibhalelile. Esichazela udaba lakhe. Wathi wena wamdayisela isite njoba kade ngikuchazela indleleni. Kodwa bengicela ukuthi azikhulumele uyamazi naqala lo sisi. Yebo sisi ngiyamazi. Okay, sis uyena uZakes lo angithi? Yebo sisama konjalo uyena lo. Okay, bengicela ukuthi ukukhulume naye uchaze into engaphakathi enhlizweni yakho njengalo njoba dusichazela nathi ungaphakathi ngodaba lakho. Ukuchazele yena ke inkinga wena osubhekene nayo esibhlungu kulolu daba lolu osulihambe walahamba nazo lafika lese likhona kuSibani Media. Ngibonga ithuba wesisama. Mina Zakes ngibhalele usisama lona ngifuna usizo. Kade ngiza kuwena isikhathi esiningi ngifuna nemali yami. Uyangibalekela, if awungibalekeli uyanithreatenisha ngempilo yami. Manje mina ngisazi ukuthi ngenze njani. And ngiyayidinga imali yami uDecember manje uyeza. Kade ngangihamba indawo into eyodwa ngixoxa into eyodwa. Ukuthi nanzi imali yami ngiyayidinga. Manje sengiyayifuna ke ngempela imali yami 40,000 wami nje ngiyawucela. Sengikhathele ngimane ngibalekelana nawe. Ngifunana nawe ngiquqana nawe. Ngeke kunephutha u40,000 akwazi. Akazi unginike 40,000 mina. Bekuyimalini? Zange unginike 40,000. Wagcina ku25 nje. U40 akazi. Hayibo weZakes inkosi yami. Akazi unginike u40. Ngangumhlole. Ngiyavivinywa yini bawo? weZakes ngakunika imali yami iphelele. Kahle iphelele nje binjalo. Kahle mina bekiyimisele ngokuthi ngikwazi ukuthi ngizama ukukhokha leyo mali lebezobe khona kodwa masifika ku40,000 shothi ungagcina ungayitholanga yonke. Lo unyaka sikuwona njengamanje buyimisele nini? Ngaphelele umsebenzi phela. Mina ngihlangana nokuthi phela umsebenzi. Ngizoyikhokha kanjani ke mina ngayiphanda kanjani la mali? Uyazi ukuthi ngihlele izikweledini ngikhokha nalamali ngona ngangibolekile nami 20,000 wayo.
omunye ngawuthatha estokfeleni, omunye ngawuthatha kwimazi ey'ngane zami, omunye ngaboleka kobhuti bami ukuhlanganisa. Kuyimanje bengibuka kabi mina ekhaya uma ngiye emcimbini. Angisakwazi nokuthi ufuna ngiyifihle phela ngikoleta imazi zayo ngizoyikhokha ngani. Kahle mina ngiyafisa ukukhokhela imali yabo. Ukuthi ke indlela esengihlala ngayo angisahlali kahle. Nami ngiyafuna ukuhlala right yabo ngingamani ngibalekana namaphoyisa abantu abangifuna ngenxa imali yakho. Mina into engayicela kuwena ukuze ukwazi ukuthola imali yakho. Ngicela unginike isaphulelo. Not ukuthi 40. Isaphulelo. Mina wanginika isaphulelo. Okuphi okungcono ukuthi ke imali ungayitholi straight ngiqhubeka okungcono ngibaleke. Ngeke ukwazi ukungitshela ukuthi ungayitholi imali yami. Ngeke ukwazi ukungitshela lokho. Angisasebenzi. Uyawazi u40. Angisebenzi u350 imali engikwazi ukuyithola manje. Wey mameshana ngizothini mina 350. Ngizokuzama kuyona phela sisi ayikho into ezokwenzeka. Nangomhlola bo. Ngiqhubeke ngibaleke. Okay Zex ngiyakuzwa mangabe ukhuluma udaba lakho uthi awusasebenzi. Angisasebenzi. Hayi cha umhlobo. Ukwazi kanjani ukudayisa indawo engeyona yakho? Indawo wayidayisa kokuyaba. Phela angithi indawo eyasekhaya indawo. So ngenxa ukuthi ke imini omdala ekhaya yabo and neoledi laligula ngangiyitshensi mhlawumbe okanye lizoshona yabo. Bese ngikwazi ukuthi ngimphulele ke yena la esidini akhe kwelinye icala elisecaleni yabo. Hey. Olodi beligula. Yeah. Manje maligula wena wasudayisa indawo engeyone yakho, indawo yomzali. Okay, asidluleke lapho. Waqede futhi manje uthi awusasebenzi. Uzomkhokhela u350. Kulo 350 ozomkhokhela ngawo iyobe ifike nini ku40,000? Phela sisi ngizozama nakuma angeke akwazi ukuthi akhokhe imali efuna ulosisi le. Icala lenziwa yimini icala ngiyalivuma ngalenza icala kodwa mina amandla engithe nginawo ukuthi ngikwazi imali engiyitholayo wona 350 lo engiyiphilela ngawo. Iyona imali engazi ukuthi ngakwazi ukukhokha ngayo izifike kodwa ngicela isaphulelo not 40,000. Uma ngabe usukhokha ngo350 wena uzodlana ngani uphila ngawo? 200. Uzomkhokhela u200? Ngisale no. Hayi ngeke phela. Iba ukuthi ucela isaphulelo wena wamphulela yini ngalesikhathi yena ezothenga? Phela sisi yena imali wafika nayo iphelele kumina. Wangasho ukuthi imali uyithola kanjani. Mhlawumbe ngangizothatha kancane yabo. Phela yena wayexakekile Zex. Wengeke athi exakekile ebechaza izitori. Nje bezofuna indawo uxakekile vele. Kodwa ngoba yena wakwazi ukungena sesithe ungena ezikweletini. Hayibo ezikweletini sisizame ngiyikhokha ngahamba ngayothatha imali yangu 5,000 kubhuti wami. Manje sebhizinisi uyangibelesela imali ngaleso sikhathi bengiyibambela ka Shoprite ngihola imali ka Shoprite. Usafike ngendle mina nengane yami futhi. Uthi wena ke kuzokuphoqa ke nawe ngokubuka kwami uyezwa angikucindezeni ngokubuka kwami kuzokuphoqa ukuthi nawe ungene ezikweletini ngoba naye wangena ezikweletini. Ngingangena kwesiphi isikweleti ngasebenzi. Umuntu okwazi imali engikwazi ukuyithola iyona le eka 350. Ngaphandle uma ukuthi ke ngizoqhubeka futhi ngirobha abantu ukuze ngikwazi ukuthola imali. Mina angisayifuni into yobugebengu manje ngifuna ukuphila kahle ngamane ngibaleka. Ngicela ungivumele sisi ngizokuzama kona u350. Imake Brazex awusayifuni into yobugebengu. Njengoba ula buyaphi? Hayi phela benthi ngiyazama uDecember. Wena kodwa uthi awusayifuni into yobugebengu kodwa ula njengamanje. Ubizwe yimina la. Ngoba ngithi mina ngizothenga. Kodwa uthi awusayifuni into kahle bengithi mina ngifuna ngoba phela ungimise kabi. Benthi ngifuna ukuthatha yakho. Oh buzothatha yami futhi uphinde uyoqola omunye ngayo ngoba ungeke uzoyibuyisele kini. Bengigcina kuwena. Qala nje into yokuqala nje ngithusa kakhulu ngawe wewe Brazex. Iminyaka awusazi kimi nje ngusungitshela manje ukuthi uyafuna ukuyikhokha imali yami. Ngabe kade sahlala phansi sayixazulula lento funa mina ngize ngihambe ngiyofuna usizo phandle. Kunini ngiza kuwena? Okay. Ibe kuthempeleni ubufisa ukuthi uyikhokhe imali yami ngabe wahlala nami phansi. Uyangazi ngihlala kuphi? Uyangibona la eduze kwakho ngiyasafarisa ngifuna nemali yami. Xakekile. Ngiyakuzwa. Okay, fine. Ngicela ukunyusa kokungcono ke 500.
Sekusakho 500 ozowunyusa ngiyacela ukusho njalo. Ngiyacasuka ngoba nami ubuzongiqola. Uyezwa? So nami iyangicasula lento ngoba nami bengomunye ozoqolwa. Mangabe kuthiwa nje bengizothenga ngempela sho nami ngabe ngigaxele manje. Mina ke Zakes ngifuna ukuthi uzikhetheleke kusho mina ke manje uyezwa. Ngikushiso ukuthini ukuthi nami ubuzongiqola. Mina ngokwami ngithi uyahamba uyongena kumashonisa noma siyakubopha. Ngicela ukuthi uzikhethele wena. Eish. Fine, ngizongena kumashonisa yize noma kunzima ngoba phela ngiyasha ngisasebenzi kuzongiphoqa ukuthi ngincenge umashonisa ngikwazi ukuthola imali ngimkhokhele. Ukuthi ngizokhokha kanjani imali engizoyithatha kumashonisa ngoba angifuni ukuboshwa. Ngizongena kumashonisa. Hayi kuhle mangabe uthi uzongena kumashonisa ngoba usisinawo sey'kweletini. Mina into enza ukuthi ngisho kanjalo angilwi nawe bafethu. Angilwi nawe. Ngicasula ukuthi nami ngabe manje ngigaxele. Yezwa. Ngabe nami ngirobhile. Ngakuvumela futhi uthi ufuna ukufihla ubuso ngoba ngithi ngiyakuhlonipha. Yezwa. Ngakuvumela. Nawe ke kuzomela ukuthi usihloniphe usho ukuthi uluphi usuku othi shosho ngosuku othize imali izobe ikhona. Okay, ngisacela ningiphe noma i28 ngikwazi ukuphanda kahle ngale inkathi zamabhizi kaDisemba. Uma uthi 28 ithuli lonto ngoba uzophanda ngezikhathi zobhizi kaDisemba. 28 mhlawumbe 28 January futhi nje uzobe usuphandela sazi ukuthi usho yiphi muphu 28. Okay, at least ke noma ngakunika izinsukwana nje. Mina ngizomfonela ngihlanisa imali. Nawe futhi uyoqola ngizofonela. abanye futhi. Cha mina sisi ngifuna ukukhokhela imali yakho uthi ngiyithole kanjani imali awusangeni kulo party futhi uqinisile nje lapha lonke yami izofika kumina iphelele ukuthi uba ithole kanjani angisahlangana nje nami zobe ngiyidinga nje iphelele kumina esandleni. Yes mina ngiyavuma ukuthi ngizongena kumashonisa imali ngizoyikhokha ngokusizayo. Besicela ukwazi usuku oluqondile. Ngicela ninginike u3 days ngibona umashonisa then mina ngizobe sengikhokhela after 3 days. Sicela ukwandisa ngabo 3 days sikunike nezinye insuku ngaphezulu. Ngicela ukuzandisa insuku sicela ukunika u10 days. Fine nawu nankinga. Yeah, ngizokwenza lokho. And after 10 days kuzofanele wena muyifaka usithinte singaze sikuthinte thina sikufonele. Kuzofanele ukuthi kube wena ofonela thina kuqala. Singaze sikufonele thina mase sikufonela thina sobe sesingajabuli kanti sifuna ukuthi sijabule nawe ujabule futhi nosisi. Masibonana endleleni sibingelelane kube kuhle kube nje kungabe khona odinwayo. Sicela ukuthi yonke into iqonde. Hayi okay, ayikho inkinga ngizokwenza nje kuzoqonda. Uzoqonda ngoba phela nami ngifuna ukuphuma kulento. Akwazi ukungihlalisa kahle ngoba manje uyakwazi la ngihlala khona. Nala singimuvile uyangithungatha uyakwazi ukungithola so kumele ukuthi ngiyikhokhe le mali nami ngiphume kulezi zinto lezi. Ngehluleko wena njoba naye engahluleki wena. wena. Custas man. Ngiyakaze akenzile ukuthi custas man angiyena. Uyabaleka na kubhuti. Uzoyithola serious ngizokunikeza nje 10 days. Ukhulume ngo25 njengoba manje ngizothola ku14. Ngizoya kumashonisa phela. Ku40. Ufuna ukwazi uzoyithola ku14. Ngizokhuluma ngo25. Ngitshela ukuthi was25 wena manje ngifuna ukwazi ukuthi umuyibuyisa uzoyibusa la 40 noma usungitshela ngo25 nje. Ufuna isaphulelo wena. Ngoba kuthi bekumele ukuthi usuyayiphinda. Ngizokwenza sure ukuthi iyafika ku40. Qiniseko nje salokho ukuthi kungenzele nje sona. Okay ke Brazix. Sizothola u40,000. Siqala sithi 1 day kusasa. Hayi uzoyithola ngizomnikeza serious. Ngawo nami ungiphilisa angakwazi ukuphila kahle ngiphilisa kuhlungu. Siyavumelana ukuthi makuthi 10 kwathi 11 imali engakhalanga ebank ucingo lakho lingakhalanga kuthina. Siyahamba thina semaphoyiseni. Ngidinga ukuzwa mina eoffice sekuthiwa usufonile. Kuvele amaphoyisa angithi waya kuona. Amaphoyisa avela yangifuna so kubalekile ukuthi ngimnike ukuze ngizohlukana nokuthi ngimane ngibalekana namaphoyisa yabo. Sabonga ukuthi uvume.
Babukele. Ake sizwe usisi ukuthi uthini manje ke ngalolu daba njengoba sesilithathe sayisalibeka la lokhona. Sisi. Ake ngizwe nje ongaphakathi kwena. Ungabuzwa yimina. Ngifuna ukuzwa nje ukuzophuma ngomlomo wakho. Kona nathi sisama ngijabulile Nkosi yami ningisizile kakhulu ningisizile impela. Ngiyathemba sengihlele ethembeni ukuthi imali yami nami iyobuya ngicuthe izikweleti zami ngane yami ithole impahla zaKhisimusi nje nami ngiqhubeke nempilo yami. And ngisifundile nami isifundo ukuthi umuntu nje ungazubuka uhamba uhlangana naye manje umnika imali uthi uthengana nendawo. Angeke uzuphinde ungibone ngeke nangelinye ilanga uphinde ungibone ngilenza leli phutha elinje futhi angicabangi. Kodwa ke kona sengiyohlala nje ethembeni ukuthi imali yami ngiyoyithola nje futhi. Khuleka sethembe imali yakho uzoyithola. Noma kanjani. Uma usuyitholile futhi imali yakho inkinga ngicathu izophela. And imali isetshenzwa kanzima esikhathini samanje. Siyabonga.